Sanibonani babukeli, yilo i-champion leli siyaphinda siyahlangana futhi kuyo imafiki ngayo i-heartbreak. Inkosi yami, ngoba inhliziyo zabantu ziyephuka, zibovu, zigazi, khona bephuka, khona bephukile ngikhuluma nawe, khona basazophuka. Hayi aningezwa, ngithi khona basazophuka. Aha, ningizwanga, ngithi khona abasazophuka. Hayi kodwa sikho lapho. Babhala abantu ziyephuka inhliziyo. Namhlanje sibhalile insizwa lana. Iyasibekela nje lwawo udaba ukuthi yona yephuka kanjani. Hayi angachithi isikhathi. Isikhathi imali. Mangilibeke nje udaba lomlisa lunjalo. Ulibeka kanje kudaba lwakhe. Sanibonani emafiki. Hey, yangephula intombazana. Yangephula phambi kwabantu. Yangihlaza kahle. Usho ukuthi inenkosazana engangithandana nayo. Nengagcina sengiyibona ukuthi ngaba umfazi mani yazi. Uyayibona mani intombazana ehlakaniphile ubona lo akayobhidliza ekhaya kodwa uyokwakha. Kuyoba umvuso ekhaya lo. Nangempela ngabe sengihlela namajita ngithi hey bafana, ngifuna phela ukuthi ngiyopropose la. Abafana bathi hayi ayikahle mfana, le ifuna siyihlalele phansi wemfana. Ifuna lesihlalele phansi sihlele ukuthi kahle uzayenzelaphi lento ngoba phela kumele uqophe umlando. Kumele ube isiqopha umlando impela ke kule. Nangempela abahlela abafana bathi hayi khona i-restaurant esilaziyo eligcwala nangempela futhi ekuzamele lapha bagcwale ngawo ukuthi awuyisosha vele uyapropose uyangithola. Ngingathanda ukungalivezike lelo restaurant lelo. Hayi kusempeleni ngabe sengitshela udala ukuthi hayi ngifuna ukumkhipha man, sike siyodla ubukhanana nokuboyoyo. Nangempela savumelana sinomabhebeza sabe sesinikela khona nempintshi zami ngazitshela ukuthi avele nazo zifike laphana ngifike sezikhona ukwenza ukuthi mangidala lemishimishi kubonakala ukuthi nangempela sesifikile samahuzo. Nangempela lafika ilanga sanikela khona safike sadla kwabamnandi. Xoxa nje sishayela iziphuzo. Kwafika leso sikhala ngithi bhobho uvalo kumele phela ngiye ephaketheni ngiyoyikhipha impahla enkulu. Nangempela ngayihudula ngaguqa, wazibamba umlomo wangibheka wangihlahlela amehlo ngayidonsa ringi. Ithe mayikhamisa ithi impahla yakhona yabivelile isilivithe yabithi menye. Hayi wayibona na ukuthi nangempela iyo ihlinile. Ngayidonsa. Kanti mangiyidonsa yangilikhohlwa lela langa. Yabona lela langa angilikhohlwa ngathi kwangithatha ilanga unyaka wonke uyophuma eminyango. Nginyoshozela ubone mawuphoxekile so unyoshozela so uyophuma. Kwangathi unyaka wonke ngoba phela manje kwase kubukwe mina wonke amehlo aseyikimi. Ngithe nje ngingekambuzi nokumbuza ukuthi ngabe uzongishada yini. Wabe sephakame ethi cela ungayicabanga nokuyicabanga leyo. Angeke ngize ngikushade ngiyaxolisa. Ngicela sambe. Hayibo. Kwavene kwathi kwabamnyama amehlo. Hayibo. Ngithi hayibo ngiphuphi. Into yenzeka ngempela le. Hayi ngibuyisa umqondo hayi ngina ngempela hayi ngiphuphi. Iyenzeka. Wabethi masambe usahleli uzongihlaza ebantwini. Hayibo. Ngithi bebihlala phansi phela ngichaza ukuthi kwenzakalani. Athi hayi konke uzayichaza la lento oyicabangayo angeke izayenzeka. Angeke ngize ngikushade. Angeke sishade. Futhi masifane siyeke. Nkosi yami. Ngayivala
ngayibuyisela ephaketheni, ngabuya ngahlala esitulweni. Mangihlala waphakama umngani wami oyi-1 weza kumina wafika ngibambe ehlombe wathi hayi boy qina ziyenzeka into eziso Masambe. Ngasukuma, mangisukuma ngayiqala eminyango, inyawo zazisindi ngathi ngizowe, ngathi ngikhulewe ngamaketanga. Mangihamba zingavumi, ngavele kuvule kumgodi ngithi chwa ngiyovumbuka ekhaya, kwabe kungekho nanje umnyango kumele ngiyophuma ngawo. Abantu bangibhekile bangibukile, abanye sebemengeza inyawo, abanye sebeyarekhoda wena yabona lela langa ngeke ngilikhohle lela langa, ngeke ngilikhohle. Kanyoshozela ke inkosi yami sengiyisona ngathi inje ethelwe ngamanzi. Nyoshozela nyosho ngawuphuma eminyango. Kanti mangiphuma eminyango kwathi ngoba phela ngicabanga ukuthi nje kuyophuma kwami eminyango ngangibambe umoya ngangasaphefumuli nje sengijahe nje ukuthi ngiyophuma eminyango. Kwathi ngabe sengihamba ke lapho namajita. Uphuma kwakhe phela ubhebe eminyango waphuma wahamba wazirequestela wazigodukela. Ngahamba namajita buyele eKasi. Mangifika eKasi majita ithiwani into mayisokwathi waphuma kuye boy, phuma kuye boy, usekubonisile ukuthi njani ayikho into engalungiswa la, phuma kuye boy. Ngawatshela amajita ukuthi ngiyaphuma ngempela. Ebusuku ubani zama ukuthi ngiyamfonela ngabo 8 lapho ngase ngwami, zama ukuthi ngiyamfonela blockiwe. WhatsApp blockiwe, wayibo Insta ngiblockiwe. Ngabona mangichithe amanzi lenkukhu ibalekile. Hayi nangempela ngawachitha. Kwaba sihlukana kanjani manje isizathu sokuthi angireject angisazi, because sasithandana nje kukuhle ku-right angisazi. And ke kuhlukaneni kwethu azayi kuphele nje isikhathi esingakanani. Kwabe sekuthiwa hayi vele khona enye insotsi aphusha nayo, nengicabanga ukuthi vele waseyivele ephusha nayo. So lento emcasula ukuthi hayibo ngubani mina ngizazophakama ukuthi ngiyapropose kubeni yavela ngidonsi kalula. Impilo ngiyayihlanganisa, ngiyisosha kahle kahle, ngiyalwa empilweni, anginayo nje impilo eqondile ngithi hayi vele ngiphila mthebele. No, ngiyahlanganisa njengesosha nami. Mhlasembe yikho ke lokho. Kodwa namanje inhliziyo yami ayisaseyigazi yona, isasebuva impela. Kusangiphethe kabi lokho okwenzeka. Ngiyabonga. Hayi niyazizwela ukuthi awubhuti ulimele mani. Kanibona nimsiza kanjani. Ngiyabonga.